Siyabingelela uNkulumbane lokhulumayo la endaweni yaseThekwini lapho kuthiwa khona kuseNtuzuma lapho engisebenzela khona nengilapha khona abantu. Ngifuna ukukhuluma nokucacisa ngokwelapha nokwelashwa komuntu. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu osehambile wahlupheka. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu othi imali akayazi. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu othi payslip akayazi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othi uyiliphanta ephanta ngendlela aphanta ngayo. Kufanele ngikhulume nomuntu othi umsamo wakubo unenkinga. Unenkinga nje umsamo wakubo kwaphehlwa amanzi amnyama. Kwavalwa izinto ekhaya gelekeqe. Kunesilwane ekhaya gelekeqe. Kunento ebahluphayo, kunomdliwa. Kufanele ngikhulume ngalabo bantu abakanjalo ukuze umuntu ekwazi ukulapheka. I know sinazo, mina nginazo izinto ezingama shortcut emntwini ukuthi akwazi ukuphakama aya phezulu. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngomuntu othi cha, umsamo wasekhaya kithi inkinga ikhona kuwona. Ngikhuluma ngomuntu othi mina sengihlupheke isikhathi eside ngithi ngifuna ukulashwa into eyisilwane noma into ewumudliwa noma into eyisichitho evala izinto. Ngoba mangikhuluma nomuntu khona umuntu ohleli lapha nekhaya uyangibuka unalezi zinto engikhuluma ngazo zimvalile. Imali akasayazi, inhlanhla akasayazi, uthando liyabhidlika, yonke into athi uyayiphemba iyabhidlika. Ngesimanga sokuthi isisekelo noma inkatha akanayo ene foundation eqinile. Iyayithi into yami ke kufanele ngibulale ifoundation yenkinga ukuze inkinga izokwazi ukuthi iyiwele yona. So mangikhuluma ngokuthi ifoundation kufanele ngibulale ifoundation yenkinga ukuze umuntu akwazi ukulapheka aphile. Ngoba khona umuntu ofika la kimi ethi mina ngifuna ukuthi kuqondise umsamo, ngifuna ukuthi kukhishwe umdliwa ekhaya, ngifuna ukuthi ukhishwe isilwane ekhaya. Leyo nto ikhona iyenzeka, iyaphila. So ubunyanga buhamba indlela ende. Ubunyanga bufuna ukuthi umuntu ngimlaphe ngesineke, ngingaxhamazeli entweni engisuke ngimenza yona. Kunabantu abahamba indawo ziningi abayihambayo bahambile but they were seeking for usizo but abalitholanga. Mina abantu ngibasiza ngisho mahala. Ngithatha umuntu ngimise emanzini or ngithatha abantu ngibayise emanzini. Mangithi ngithatha abantu ngibayise emanzini ngisuke ngifuna ukusiza umuntu wakithi omnyama ukuze impilo ikwazi ukuthi ibe ngcono. Khona umuntu esithi masemsiza namhlanje angasizakali namhlanje ngoba into yakhe iqale yaqoqwa kuqala ukuze kubhidlike impilo yakhe. Ebese iya laphana ke lento ekuthenini uma ngikwelapha into esife iminyakanyaka kuyenzeka ukuthi mangikulapha namhlanje into yakhe ifike iqhume ulapheke. Kwenzeka omunye umuntu mangimlapha namhlanje into yakhe idelay ngoba into yakhe iqale yaqoqwa. Khona umuntu ethi mina sengihlupheke ekuzalweni ngami till today. Ebese ngithi no, ukulashwa kwakho kufanele ngikwenze kube yiprocess. Ngikulaphe ngesineke ngoba khona izinto ezingama blockade ezifuna ukuthi zibhodlozwe ukuze impilo yakho iqhume. Ngifuna ukuyakulaphana kumuntu owachithekelwa isiso, kumuntu owashonelwa indoda, kumuntu owashonelwa abazali, wangaba nenhlanhla yokugezeka. If ngine group yalabo bantu ngiyabathatha ngibahambise emanzini mahala, ngibalaphe. Mangisuke ngimemezela usuku ngathi mina ngosuku olukuthi ngithi bonke abantu abanale nkinga yokuthi neyukuthi ngiyabathatha ngibayise emanzini mahala. Kuyini lokho? Ukubuyisa ubuntu ebantwini ngoba khona umuntu ofisayo ekhaya ukuthi asizakale ngokugezwa nje kukodwa. Kodwa indlela yokuthi afinyelele kumelaphi, imali yakhona ebizwa umelaphi oyimi akanayo, kodwa uyafisa ukuthi agezwe efakwe emanzini. Agezwe ngamakhamba, agezwe ngeyiwasho, agezwe ngalezo zinto azobegezwa ngazo ebese kwazi ukuphila. Kudilizwe lemimoya ehambe yavuka phezulu kwempilo yakhe ngoba khona umuntu odinga usizo lapha nekhaya kodwa into yakhe ithi
akakwazi ukuthi afinyelele kumelaphi ngesimanga sokuthi impilo inzima. Ngifuna lowo muntu njengamanje esithi thina ufuna ukwelashwa, wachithekelwa isisu, washonelwa abazali, washonelwa indoda. Angikupromote ukukhipha isisu, but khona abantu abafika entweni ethi kufanele akhiphe isisu. So leyo nto leyo khona umuntu othi ngibe senkingeni ngendlela yokuthi kufanele ngize ngisithathe lesi sinqumo. Abayiyeke abantu lonto ngoba benethemba lokuthi khona umelaphi ozomsusa lelo thunzi. Kube nomuntu othi mina kwafa umuntu ngesandla sami ngabe ngamshayisa ngemoto. Kufanele lonto leyo sikutshele sikuchazele ukuthi ikhona insebenzo yento enjalo because wabulala umoya. So loya moya uyakulandela. Ubona imali ayihlali nje namhlanje ebantwini banomdliwa, banesichitho, banesilwane, banamanzi amnyama, idlozi liphenduliwe. So kufanele ukuthi wazi ukuthi ikhona into ekuthiwa ukwelashwa. Umuntu ungitshela ukuthi uyahola imali yaphela, umtshela ukuthi umuntu imali uyayisebenza ayibone but imali yaphela. Khona izinto eziyimimoya emelene nomuntu ukuze impilo yakhe ingayi phambili. So kufanele ngikhulume nomuntu ngithi cha, ikhona into ethi kufanele sikuhlambulule. Kufanele kube khona izinto eziyimithi ezo-aligna impilo yakho nemimoya emibi isuke eduze kwempilo yakho, ngoba kufanele ukuthi impilo siyincenge, sikhomanda i-universe noma sikhomanda imvelo ukuthi ayisizwe, ayisilalele. uNkulumbane lo khulumayo awukhulume nami ngikhulume nawe. Ngikhona, ngabe useGoli, ngabe useKapa, ngabe useMpumalanga, yonke into sizoyiposa ihambe ifike kuwe ukuze ukwazi ukusizakala, ngoba into ebalulekile ukuthi kusizakala umuntu omnyama. Khona into engifuna ukuyiveza ebantwini abangayiqondi. Uma umuntu enyangeni ubuka inkinga yakho ukuthi ingakanani, ebese uyibukela inani engazifike kulona. Khona umuntu ethi mayifika kumina ethi mkhulu ngizofuna isipokwe sokuthi ithaveni yami igijime, imali yesipokwe akanayo ephelele, kodwa manje ufuna impilo ukuthi ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Mina kufanele ngikutshele ukuthi lokho nakho sondela nakho, ngoba enyangeni ukhokha ngayo yonke into wena osukunayo. I'm not saying noma ngisho ukuthi uthatha umuzi wakho, uthatha imoto zakho uzokhokha ngakho, but lokho kwazi ukukubeka enyangeni, ukuproduce enyangeni, kufanele ukubeke ebese kuba khona impilo emva kwalapho. Ngoba mina lento engikunikeza yona ngiyazi ukuthi iyo generator noma iyokwakha okuthile okufanele ukuyise phambili. In return wena bese uyabuya uthi cha uNkulumbane, into wanginikeza yona yangiphilisa, ngiyabuya namhlanje ngizobonga. Ngangilethe inkomo eyodwa, namhlanje ngilethe inkomo eziyisihlanu ngoba impilo ngiyibonile. Mina ngidila kakhulu namaphanda. Umuntu othi usemgaqini uyagijima, umuntu othi ngiyagijima, ayikho khehle into engiyishiyayo mina. Makuthiwa qhamuka lokhu ngiyakubamba, makuthiwa qhamuka lokhu ngiyakubamba. Khumbula ke la ekhaya mawufika, uma umuntu ongondle ophika ingane, ophika abafazi, uthi mawuthe wathinta umuntu wasala ingane, wamphika, wayiphika ingane, wamphika nalomshini ingane, ube usazi isitori sakho ukuthi siyisona, uthi uyiphanda uzolanda lento ofuna ukuyilanda la ekhaya. Lesi sipokisa la ekhaya sifuna ukuthi wondle, uzalise. Sithanda kakhulu umuntu owondlayo. Ngabe unethaveni, ngabe udlala iHollywood, ngabe wenza I'm not saying noma ngisho ukuthi uzoba yimillionaire, kodwa mina into engikuthembisa yona impilo. Uzokwazi ukubamba, uzokwazi ukumaintain standard sakho. Ngifuna umuntu mina ukukhuluma nomuntu othi ngiyaphanta, ngiyagijima,
sengikhathele, ngifuna mina into engizothi mangithi qhu ukuthi qhu ngithi 1 ithi 2 sigijime sihambe amazwe ngamazwe. Ngifuna umuntu onjalo. Ngabe uthi yena udayisana, ngifuna umuntu onjalo. Ngifuna umuntu onjalo ebese sikwazi ukukusiza unqubekela phambili uyibone impilo ukwazi ukuyibamba uhambe phambili nempilo izinto ikwazi ukuthi zenzeke zivuleke. Kodwa mawuliphanda khuluma nami, mawuthi wena uyaphanda khuluma nami. Laba abasebenzayo ngisazokhuluma nabo, kodwa lona othi uyiliphanda khuluma nami. Mawuthi uyaphanda khuluma nami, ngilalele. Mangabe useThekwini khuluma nami, mangabe useKapa khuluma nami, useMpumalanga khuluma nami, use-Eastern Cape khuluma nami, use-Free State, useLimpopo, useBotswana, ngabe uyibuka kuphi lento lapho engifinyelela khona, lento iyakhuluma, khuluma nami, ngizokunikeza lento. uNkulumbane lo khulumayo ngonyama.